Itahola, greetings molweni sanibonani siyanibingelela emakhaya ngamakhaya. This is your favorite show iDurban Network. Igama ke nguSabelo Mfokandaba Sijekuli Maqabaqa mfana le phansi emkhomazi kanqina madoda. Nganza kwethu ngifuna ukuvula uhlelo ngamagama athi you learn nothing from life if you are always right. Let me repeat that. You learn nothing from life if you are always right. Kunabantu aba stereotype emakhanda awazi ukuthi wazi yonke into methi uboniswa abanye abantu akakwazi ukuboniseka yena samsalofa akakwazi ukufunda ezinye izinto ngoba wazi ukuthi konke uyakwazi wana kamagama esivula ngawo uhlelo kanti ke namhlanje e-studio sivakashelwe uManqoba Mkhize odume ngeKhaba Cup, which is an annual tournament that is happening in Durban, eWema to be specific. Mfoka Mkhize ngunezi siyakubingelela e-studio. Ngiyabingelela Sabelo, uyaphila futhi? Siyaphila mfowethu. Kuningi mhlawumbe abantu abangafisa ukwazi ngawe mhlawumbe ukuthi ukhule kanjani, ukhulelephi? uManqoba Mkhize lo ukhulele eMpangeni. Yes. Ngazalwa eMpangeni nje kwendaweni kuthiwa eSakamthethwa eSigodi. Kwesikamthethwa. eSigodi nabo Sangweni, isigodi esodwa. So siwela ngikhulela khona ngafunda khona. Yes. Ngitheze ngifunda 8 ngamova ngeze eThekwini ngokuqhubekeka nokufunda nako ukudlala ibhola. Mhlawumbe sibuyele lapha ekukhuleni kwakho kunama activities enzekayo emakhaya ukulusa ukudlala induku zonke lezo zinto were involved with such. Bengi-involve kakhulu ekuluseni. Ekhaya bekunenkomo nje umfana buhamba wenkomeni yolusa uyeDiphini ubuye uyesikoleni. Izinto bese sikhula ngazo lezi especially lapha endaweni esikhula ngayo. Isikole obufunda kusona eprimary ibinjani impilo ngoba phela isemakhaya? Kunzima emakhaya ngoba ayikho into easy lapha emakhaya yonke into ikude. Yebo, so nje uma ukhuluma uthi esikoleni uhamba i-distance ende emakhaya primary unkiyankiya asifunda khona. Uhamba phela mhlambe about 15 kilometers or 20 uhamba esikoleni. So impilo semakhaya kaze mhlambe yona umuntu amenza ukuthi be strong. Yebo, so nje kodwa ke uyimpilo everyone owayephila emakhaya. So into ongathi mhlambe ayigqilaza ngoba ukhulele ngaphansi kwayo. Wonke umuntu wayenza. Ngaleso sikhathi mhlawumbe at your boyhood level usemakhaya ovela udlala ibhola noma ibhola kaze ngize ngihlukane nalo. Khulele mina kulona ibhola nje especially ekhaya kunabafowethu abadala. Yes. Kade bedlala ibhola omunye wadlala professional kumthatha Bushbuck umthatha manje wathi uGabriel Mkhize wambiza ngoGap kukhona umfowethu uPhilani wemlamba nawe edlala koKansas City wedlala ko Royal Tigers. So nje babedlala impela emathimini emakhulu ngesikhathi oyedlala impela emathimini amakhulu. So nje uthando lami lulapho kubona ngoba into sasivele siyenze ekhaya ekhaya sasibafana bawu5. Yes. Lo moya umuntu wami lo mdasa ashona noma ngimlamana wedlala ibhola nawagcina efike ko first division. Omunye azange azadlale wedlala nje kodwa wangenalo uthando kakhulu wayethanda kakhulu ingoma ukushaya ingoma. So wena mhlawumbe ukudlala kwakho ibhola wawukuncela kubona obhuti bakho noma vele into nawe wazithandela wena ngokwakho? Ngicabanga ukuthi into engayincela ekhaya ngoba lo baba wayithanda ibhola noma ngaza wayethi wedla kodwa akaze ngibone likhahle kodwa yendlela wayexoxa wayelandele ubaba ibhola ethanda kakhulu ibhola noma uyodlala wehamba ukusupporta ukubuka. So mhlawumbe ngicabanga ukuthi into esegazini kuyena sasencela kuba ngoba ubaba wempela othanda ibhola. Kuyenza isikhathi esiningi into esiyibonayo nama ngithola ukuthi i-team wena oyisupportayo yayisupportwa ubaba wakho. Kwenzeka kanjalo nakwena? Akwenzakalanga ubaba wayethanda United. Wayephumela eceleni kodwa nje ubaba nje wayesupporta kakhulu endaba zebhola umuntu nje sport osithandayo. Yes. Wasuka emakhaya weza edolobheni
for which impilo ayifani emakhaya nasedolobheni. Ungakucompare kanjani ukusuka kwakho uza ngapha? Remember you had to adapt empilweni entsha obungayijwayela. Hey ngiyakhumbula umuntu ngasuka 93 sekwaqala indaba zodlame zenhlangano emakhaya kwaqala kwarafu ubona ukuthi hey bathi abazali ngoba kokhona ubaba enomuzi la eThekwini asimuveni size eThekwini umfowethu angimlama abanye vele basebehlala la vele eThekwini so samuva kanjalo kanti iswe lapho ke impilo yoshintsha khona ngokwe football ngoba ama chances mhlawumbe umuntu wakhulela emakhaya mhlawumbe ngabazange alithola ithuba lokuthi adlale ku professional ngoba emakhaya kunzima. So akekho umuntu okunakile udlala ugcina uphele lapho ngoba baningi abantu abasemakhaya esasikhula nabo ababe kuyi level obona ukuthi umuntu owezayo la mhlambe endaweni engcono ngabe waya kude nebhola because enye into vele sinokubona ukuthi akufana amathuba emakhaya nasendaweni ezisemadolobheni ayiphela kufana yawaje kufika la eThekwini ngizofunda odloko ngo94 so waqala sadlala ilevel ku Vodacom uyabona sekudlala manje asadlale kakhulu indaba yokugembula emakhaya wangeke indaba ye-league kwakuyothiwa ngama-weekends kogenjulwa nje sidlala istake nokugembula so la kwaba khona i-structure ukuthi kuyadlalwa kune-fixture i-league kuyawinwa kuyiwa kuphi uma uqeda uya ku-first division first pro wabona ukuthi i-direction ikhona la eThekwini compared to emakhaya. So wena ke straight so qala manje udlala ibhola elihlukile imentality yangapha ihlukile ngokwebhola ihlukile ngokwesikole ihlukile ngokosikompilo so kuku-affect kangana ayi aza kungi-affect ngifike eThekwini hayi nje mhlawumbe kuzoku-affect ngoba uma ngikhumbula kahle ngifika odloko esikoleni kwabizwa abasha nabadala kuthiwa abadlali bebhola sangena eklasini ngene eklasini kuthiwa abavela abantu abafikayo abadlali ibhola siphakamise nami ngithukile yabo ukuthi ngiseThekwini manje yathi ngisemakhaya so besho ngangimncane ngomzimba umfowethu wenomzimba ngemlalo wendlokile yabo bebe ngibuka la mangisukuma ukuthi ayi lizodlala kasi esikoleni yabo nami ngijabule lokho ukuthi okay at least ngizodlala ngoba khona labantu abazongifaka khona ayi kwase kuthiwa kudlala abasha nabadala hayi shuthi ke sakwazi ukuthi umuntu akwazi ukwenza 11 kulabo abasha sadlala abadala sabadla ngo2 la ngakho la 2 goals so ngabona ukuthi lento ebengicabanga ukuthi eThekwini lihlukile ibhola lakho mhlawumbe badlali bezinto engcono ayikho uma ukwazi ukuthi ngifika sidlala abantu abadala kade abanamagama la eThekwini ukwazi ushaya 2 goals so since from lapho ke nje esikoleni ngaba ku first team ngikhumbula kahle first game sesihlanganisiwe abadala nabasha sahamba sodlala eMangosuthu badlala eMangosuthu friend game I think ngakora lapho eMangosuthu after leyo game lesidlala eMangosuthu baningi abantu abasangidosela emaceleni wazakuthini yabo so ngabona ukuthi lento umuntu kade ecabanga kusuka emakhaya ukuthi eThekwini kungcono ibhola liyafana once nephakathi egroundini kuya ngokuthi ubani olikhahlela kancane kwakhona lento abantu abanokisho ngifuna perspective yakho kuyona thiwa ibhola lasemakhaya it is more direct kunalento ekuthiwa man to man whereas mawufika emalokishini ibhola lakhona it is bit structured ukuthi sekune philosophy mangabe kudlalwa I mean there's a technical approach whatsoever iqiniso ngana lento engicabanga mhlawumbe into ehlukile i-coaching emakhaya mhlawumbe i-coaching basalekha kuma i-coaching uma becoacha ngoba nje ayikho into etheni isho mhlawumbe la basuthiwa lahla siphumule emuva so engicabanga mhlawumbe ukuthi ayikho ehlukile kodwa basongaphandle egroundini kuya ngokuthi umuntu talented kangakanani ukuthi udlala kanjani ibhola ngoba ungakhoshwa ukhoshwa right ufike wena ungakhoshiwe uqhamuka nje emakhaya umdlula umuntu okhoshiwe so kuya ngawe ngempela ukuthi egcineni mase nisegroundini wena nalomuntu odlala nayo ugude kangakanani so umehluko wona mncane kodwa hayi kakhulu awukho mncane kakhulu ngoba ibhola nje ibhola
Kukuthathe isikhathi esingakanani uqala kuleso sigaba ukukhuphukela ezigabeni ezingaphezulu? Yazi mina ngibe nenhlanhla. Mhm. Into yamavila yashesha nje. Yes. Ngoba 94 Mhm. ngidlala ku Vodacom ngabanga amateam wa Vodacom. Mhm. Kwathi 95 kwaba khona ama selections eyikole. Yes. After ikole kwaba khona province ayodlala eGoli. Yes, yeah. Kwakuthiwa United Bank under 20 kokuselethwa national team Mhm. 95. Yes. So ngakuyodlala just igame ngesonto eKings Park kanti kwaba khona indiya elingiscout-a uthiwa uDon Muhlali ipresident eSAF. Mhm. Angazi kunama trials akhona aqhubekile aqhubekayo. Kuthi ngesonto kumele ngibone le ndiya lithi hey liyangidinga Monday angize training. Kuyahanjwa ngeweekend. Hayi. Nami ngithe talent ayiteke le ndiya ethandize. Ngizojima. Ay uthula kukhona obhuti bamathe bhuti awukuye kulama trials akhona. Kukude kangakanani la So ohlala? eMlazi la Kings Park. Mhm. Akude. So ngithi mina futhi anginayo imali yokugibela ithi hayi abantu ngiyabazi uma banika imali ngeze ezoyidla imali off boleka imali mase kufikile wena ngo Monday zokurefund imali oze ngayo. Yes. Hayi impela ubhuti wami nginika imali ngihamba ngejimini. Ngadlala mhlawumbe 10-15 minutes ngabe usoyicela yathi hawu athi ngize nge training sengikhishwe eceleni ngo 5-10-15 minutes. Oh kanti ndizodlala ngami. Hayi phinde ngibuyele siphinde kwenze ama ngicabanga bayasela mhlawumbe bewo almost 8. Phinde futhi ukukhathwa. Hayi bangiselecta mhlawumbe saba u22. Yes. Kwathiwa ngolosithathu kune friend game ezoba khona. Yes. Hayi ngolosithathu ke umuntu ngiyabona ke lento likhona kumixile namandiya nabelungu leyo. So nje uyabona ngathi kuhlelekile into enalawo bangihlala kuhlelekile. Asami sodlala friend game ufike ngiqala igame ngolosithathu kule selection le eyenziwe. Kuthiwa ngiselect kuthiwa on Sunday or Friday. Yes. So fika announce i-team kwakusabiza Southern Province iKZN. Wafika on Friday kwakubizwa i-team ezothola ama-tracksuit ama-colors. Wafika bangiselect kuzokuthi uphakathi ku Friday. Kwathiwa ngesonto sihamba seGoli. Hayi nayo into iyashesha into. Hayi usesikoleni ngaleso sikhathi? Sesikoleni. Into ngithi iyashesha nje. Izothini manje indaba yesikole phela na kumele uye koGoli manje? Izosala ukuthi mina isikole umuntu akamuhle kahle into ekholela ibhola. So ayisambe seGoli ke sodlala le tournament United Bank. Lapho ngafika ngaselectwa saba babini umoya umlungu awuthi umakho nami. Saselectwa saba 49. So excited ukuthi ayi umuntu uselectiwe eGoli futhi nakhona nje ngiyodlala just angiyazi lento edlalelayo. Yabona umuntu ubuya emakhaya nokuvuleka engqondweni thatha isikhathi. Yabo so hayi phinde sibizwe abhalela ema officeini eSAF ukuthi labo bafana babeselectiwe siyabafuna back bayonza ama selection namanye kwenze u national team under 20 Shakes Mashaba. Ayi seyijabulile kunjalo ukubukela i-flight my first flight ukundiza nje. Hayi bukele yabona hayi siyashintsha manje siyashintsha izinto manje. Futhi uma ngijabule ukuthi ngiselectiwe leyo kunya angikho ngijabule lento eyenza la nje at least ngiyangogibela ibhanoyi ukuthi phambili noma ngiyaselect noma kodwa excitement ukuthi ngiyogibela ibhanoyi. Yabo hayi sambe sifika lapha sitraine ke for a week. Udlala ama games. Ay kodwa ngiyabona lapha kodwa kuma province ngoba ngiyakhumbula after 2-3 days base bonke Shakes Mashaba Andres Maseko sebe kunomzula umkhize
uyabo wonke umuntu kumeke odliwa kuhlangene onke ama province ngelizwe igama lami la lo liningi liningi yabo behlangana amali bengcomo uthi hayi mfana umdlala kahle hayi sibuye sele ama section engiwasho la hayi sidlala kukhona ombuthu no Stettin Fredericks o Juliet Tagle o Daniel Matsawo o Metu Boot yebo ay o Makipheleni Matoma yes yeah hayi ngiyenza i-final selection yabantu abawu22 kuyodlalwa eCOSAF eLesotho under 20 oh hey indaba engaka madoda yebo sekubona into ezibhala amaphepheni isquad sianansiwe hey iqale ishintshe indaba manje hayi na ifootball yenzani manje yenzani ibhola yenzani ibhola ngokusheshsha ngokusheshsha yonke into iyashesha sambe seLesotho sadliwa kwifinal khomula first game kwakuyi sayidlala neMozambique ascore igoal lapha yenza kuba 1-1 sa qualify ama semi-final sadliwa iZambia ku-final yes yabuya nje wonke umuntu ekhaya uhappy yabona into yaqala into asaba lento manqobudlala ibhola esquadini yabo kuthi 96 phela kube khona lama selection same selections yes hayi manje the time nibuya lapha ubuyele teamini yakho noma so nenye team ngibuyele teamini yami vele yabo ngidlala nje vele ema teamini ngoba ubhuti wami khona i-team awedlala basebe retire babe yaselake yasemsebenzini ngoba umphathi wabo kokumnikazi wefame GUD oh yeah so ngibuye ngiyodlala kubona ngibuye ngidlala la ku Vodacom so kodwa nje kumnandi la kubelungu ngoba kuyadliwa kunamasentshana athola yabo so phinde sibizwe ke vele thina asawenza ama trials manje yes yeah because sivele sengumdlalo national team yeah sengihamba ne provinces siyodlala lapho khona uBenny Makhathi siyodlala eBloemfontein yeah sadliwa kusemifinal yakhumbula semifinal sadliwa iWestern Province uBenny washaya 5 goals ngashaya 4 goals ngalolanga abasedla ngo 9-4 abuye kwenziwa iselection uthi hayi ngikhona hayi lapho ke sesa travel ezaphesheya wenza ama camp uthe Germany zako France impilo nje yaqala yashintsha yabo so abazali bathi nga this whole thing bebevela indaba yebhola be-embrace or into ababethi uma wengayenza indaba yebhola uma wengayifuna bathi ngikhona ubaba uthi vele emakhaya umuntu wayevele supporter mesadlala emakhaya ehambe ubaba nje wayevele ethanda ibhola uma ayifuna mayibona ibhola yabo so kodwa manje nayo yabona manje ingathi impilo nayo umngane wakhe phuma ku TV manje sowenza yabo naye seyijabulela lento eyenzakala so kuhamba ngafuna iRangers Manning Rangers yeah Manning Rangers George Komataraki George Komataraki sekhona India lephethe ubani manje nje owayiphethe manager Afzal Khan Afzal Khan hayi angimizi nobhuti wami atshetha iRangers sibangifuna ngisayine ngidlala kuRangers hayi kube right uthi ebusuku zasobuyela ngakusasa yes ebusuku vele ngene icall ka Brasem Taung from Chiefs yes athi hey siyakudinga la hawu hey madoda hawu manje siyakudinga nje ugibele akusaza gibela ngashiya phansi Rangers kanti yini hayi lapha eGoli manje sokhona uPatrick Mbuthu Patrick Mbuthu vele sesayinile ku-Chiefs yes sengifila kuyena so nje ngingena kanjalo ku-professional ngena nge-Kaizer Chiefs from esquadini nge-performance ngisasihamba ngoba sagcina sihamba nesquad sihamba sayodlala i-World Cup World Youth eMalaysia saqala eMorocco saqualifya sayodlala eMalaysia so uma manje ufika kwi-Chiefs ufika ngale background uba vele travela nesquad sekunamagoli washayile iprofile yangcenga manje iprofile vele yami iphezulu njoba nje manje phela ngoba bengifola because of performance abayibona ku under 20 yabo and the way umuntu wayedlala ngakhona under 20 performance yakhe right ngoba
wothi uma ubheka amaphepha na yonke into owuza ukuthi cha abantu incomo sikhona Yes, yabo yeah. andile mhlambe enye profile umuntu ukuqualify ku World Cup Yes, yeah. into mhlambe yamsiza ngoba lapho ku World Cup nawo sidlala no Thierry Yes, no yeah. Anelka from France o Sylvester Hey. yabo neBrazil kwakhona Alex baningi nabadlali ababekhula kule age yethu Yes, yeah. ne South Korea Mhm. so impilo nje yashintsha lo ngangena kanjalo ku Chiefs ukuthi mhlambe naye babona iperformance from kwi national team. Mhm. Then how was the life at Chiefs? Chiefs beku right. Mhm. Bo right kakhulu kodwa iChiefs nje wethu uma ukuyona. Yeah. Can you imagine what we Amish Mhm. but babuka ku TV labantu. Yes. Usukhona la. Usuthi uma uye training ungaphathi lutho. Ish. Yonke into la yila basket yonke la yonke into amabhootsa la yonke into. Yabona nje iChiefs mfowethu ngathi mina akuke koyiteam oqala la ku PSL. Yes. Iyayi naleyo nto le ukuthi umdlali meza eGermany angaphathi lutho. Angaphathi lutho. Uyawashelwa makhokho ahlala kwiloka yakho yonke into ilapho nje. So iChiefs ngaphathe kahle kakhulu. Noma zaza ngihlale kakhulu kwiChiefs kodwa nje standard engasifica lapha na kunalo ukuthi ke kwiChiefs ke kwakunzima. Lot of stars ayikhona Kwi department wawu kuyona ibapha abadlali wabafica nje wawu computer nabo ufuna ijezi kubona. Mina ngifike isikhathi sephi kwiChiefs. Vele ukhona oThabo Moke. Yes. Oshes Khungwana. ODotto Khumalo bebuya phesheya. Yes. oEskuza bebuya phesheya. Ophola Ndlane. oMakubashela. Onethovi. Yeah, uNiltho. Osizwe Mtawunga bebuya phesheya. Yes, yeah. Yabona ukuthi kwakuyiphi iChiefs le. iChiefs leyo smart mapick. Utsema pick. Utsema pick. Bonke abantu babekhona. Abantu afika ngabafica lapha. So nje ukudlala kwiChiefs kwangelula. Kwangelula ngoba kunama senior players. Yes. Plus kukhona vele abafana beperforma oTsebo Mlatete oTsikitsiki oThabo Ngilebisi oFrank Makoa. Yabo so ukubreaka kwiChiefs ngempela kwangelula kodwa nana ukuthi into eboye mhlambe eyadala ukuthi mhlambe umuntu engakwazi ukudlala amakhona isquad. Yes. Phatha sekunganda 23. Yeah. Khambili. Yabo 1 week 2 weeks. So yonke lo sikhathi ngoba phela ufuna kuyiprove eGermany. Yeah. Thoda ukho. Uyabuya mhlambe lo 2 weeks 1 week. Hayi sekuphinde futhi uyahamba futhi ubone ukuthi lo muntu lo akekho nathi. Yabo. Kodwa ke ukuhamba kwafika ngoba ngasayinswa mina uJeff Buckler. Yes. Jeff Buckler wayocoach wafika uWalter Da Silva. Yeah. Da Silva mina ngipashina kakhulu uPatrick Mbuthi. Oh yes, yeah. Elanga sibuye campaign usifika sekhona uWalter Da Silva. Yeah. Masifika akasazi angithi uWalter Da Silva. Yeah. Uyabuza ka uWalter Da Silva ubuza mina noPatrick yabo uthe baba who are you baba yabo. So uPatrick umuntu wenamahlaya kodwa edelele yabona le nawe uyambuza who are you. So from there uDa Silva sebexabana noPatrick. How? Phela uDa Silva ucoach ubuza ukuthi ubani ubuthi ubani wena nama ngikwazi who are you. I don't know you that. Babisukile. Already lapho indaba yami naye uPetha asayiconsider. Ngoba should vele siyafana into eyodwa. Daleka ayihamba uDa Silva ahamba uDa Silva kufike wa last isikhathi singana uDa Silva. I think ngicabanga isizini. Yeah. Ufike uloku sebenchini. Ikhona la ebenchini. Umuntu wanginika amagame amabili uJeff Buckler and vele season ezophela. Ayahamba uDa Silva. Kufike uDoleza.
Yeah. Paul Doleza Paul Doleza. uDoleza wancanya uDoleza Mhm. Doleza mefika akhumbula was pre-season sasingekho kodwa safika later Mhm. no Patrick Musasambe national team Yes. under 23 so masibuya siyadlala siprepare I spectacle Yes. Wiseman's Mill Yeah. hayi dlale selector siyophese ecampini sodlala espectacle I think almost wonke umuntu wayehamba ngoba bazoshintsha uma team iwinile Yeah. yabo kushintsha ukuthi kwi final dlala abanye Mhm. hayi Chiefs iwina saze yadlala first game iyodlala nePirates kwi final uDoleza kuyancane uDoleza Yes. no Patrick uyamncane asifake kwi lineup Anifake. bahayibeza oLouis Chakwana masina How? official cheese hayi yeke Pirates dinga abantu abayijwayele le game le akone friend game so akithi ucoach uya umosha ufuna ukubuka abadlali akanalo lento ukuthi Chiefs and Pirates ufuna ukukhona abantu ufuna abadlalayo ufuna abadlali hayi sikhishwa kanjalo ku line up no mbuthi ngoba phela sekushiya ukuthi ayi le game le ayingeke yasinda le game ifuneka iwiniwe akho friendly kufuneka sifuna iwin hayi sidlala abasasha uma penalty I think yasasha uma penalty asibuye yes ayiqala isizini ifirst game nje ungifaka ungaqala igame under Paul Doleza yes but iproblem siyenzakalile la usayixabana noPatrick Mbothi futhi again Mbothi uyinkinga uPatrick uyahlupha so angithi uPatrick uyambona la ejimini ukuthi ucoach angathi akekho enhlelweni zakhe always hlala edlala ku side lele uyamsideline ku second team ngiyilanga nje ukuthi siyojima eJohannesburg Stadium kuyabanda qola amajazi amakhulu we Reebok oh yeah isadlisile Reebok siphuma leftini la ku eJohannesburg Stadium so Patrick uyadlala kodwa ekudlaleni kwakhe ufuna ucoach ukuthi emcheckisa nje yabona nje yeah ay angathi khona into ayikhipha la alikonto ayikhipha la athi hey coach why don't play me yabo ay uDoleza lapha mayibona ukuthi konto ayikhipha sho ngejuba uDoleza hey angihlekwa ba hey eqaso uDoleza awu manje umdlali wenzayo lebo yabuye naye sebuyithi hey ayisemse kodwa isikhona lento ukuthi lo mdlali akangihloniphi angibiza uPaul athi if ufuna ukudlala le team le angihlukana no Patrick uhamba naye ngaleso sikhathi yena ibhashini lakho la ngempela kanje naye se lo muntu wena ofika wangelikhamba ngangeza ngaseklid ku Chiefs so sekufika ucoach manje usethi ucoach hey baba angifuna sihlala lo muntu uThanos sishera iThanos lo muntu usawumfowethu kumina yes nayi inkinga manje zoyithini lento le ngihambe lo muntu dlala endlini uthi ngihambe la zo ngihamba ngedwa ngimshiya phe hey kwaba itrick kanjalo ukuthi hey always mesiqhamuka uDoleza bayafika elejimini njalo vesiqhama naye uPatrick vesasoka mesejimini lo seduze ne village yes hey uDoleza athi hayi ngoba ushuthi awulaleli ngihamba nobabili ngichitha manje chitha balona sihamba kanjalo ku Chiefs ke mina noPatrick othi uDoleza ufuna mina ngasihluka noPatrick indlela zamabona lento esho ucoach ilikhulu yabo ngeke lo muntu endlela ngiphathe ngakhona ngifike la ku Chiefs sekufika ucoach ongasamthandi sekufuna manje ngese ngisahambe naye sho lokho kwangihlula so ngahamba kanjalo ku Chiefs ilokhu nje environment yintsha ufika ku Chiefs ufike eGoli khona nesuthu la nale language yakho engatholakali kwakunjani for wena ukuthi uadapt yoba ngenhlanhla uPatrick okhuluma isuthu yes nesizulu ngifika kumuntu vele osesinemnyaka sinaka esquadini so yena
Yeah. ongenza ukuthi izinto zami zonke uyakwamukela ngoba ngiyakhuluma kahle i-first training ngifikile kwakhona uJabulani Mendu yes uJabulani Mendu ukuthi wese trialist kwi-Chiefs hey ngiyabaza abanye phela hlanga babona TV otsabomlatete otsikitsiki mabiza amagama kusenze i-training exercise yabo hey mina mengifike kuMendu uthi hey mfowethu athe ngibiza umfowethu wena oh lento le ngizoyibiza ngoba phela angiyazi athi ngu-SKL yabo hey yithi kunzima ngifike kwindawo manje yabo okay ngitshela uPatrick ithe imbuthi kune athi la mfowethu ngithi mfowethu athe ngayibiza umfowethu wena uSKL hey azathi hayi avela athe uphi amqalaza ngizoza la athi ewan yini indaba uthi ufuna ukubiza ngegama waziwoba ngoba udlali wena yabo vela amfisa small mfowethu yabo so nami nginika ipower yabo ukuthi lo muntu wathi ngithi wangihlukumeza kanti nalo muntu lo ukuthi la uPatrick ngilwele izimpi zami yabo so nje uPatrick mfowethu kwakufana nobhuti wami noma kwakunzima environment case njengoba ngisho ukuthi lo sikhathi kukhona uLenton Manyathi uyassistant yes uyaba prefer abafana aba local wedosi yabo if ungene hard ko tsepho mlatene othawa ngilebezi mebe complain babembeza ngoface face bukani salinyazwa la yabo akubiza nje bakunciza athe wena ngaphindla la udla into odlalayo otherwise zohamba la yabo so nje environment yona uma usuka special mhlambe KZN kwakunzima ngasikhathi so ngcono my because sekumixed ngasikhathi kwa more players from eKasi Soweto around yabo abantu abakhule ndawonye abazanayo so umuqhama wona kwenye province nje kongelula kuba naloko nje kuba naloko ngoba phela yonke manje njoba bakhule ndawonye labantu bayazana basuka ku reserve baya ku first team wena usuqhamuka nje outside awazi nasuthu yabo because bengisazosho nje nelingo yabo iyafana bayasazi izulu kodwa bakhuluma isuthu babethanda bafuna ukuqisela so nje uyabona ukuthi okay la uma ufuna ukuqisela bakhuluma isuthu kodwa manje ukukhuluma nawe bakhuluma isizulu yeah okay waphuma ku Chiefs walahlekela ku so bangiphuma ku Chiefs anti kwakhona uhamba wakhona uBhiza Dlamini Bhiza Dlamini uyassistant ka Adoleza yes so bathenga i-team and in fact wayeyicoach ngathi team because kwakhona iDurban United ayifonywa uBhiza wayepart of ukuthengweni kwayo head coach wathi woza la sifuna promotion yes hayi nami ke ngibobhiza siyazana from Chiefs hayi ngiyodlala ku Durban United dlala abantu 2 seasons sazama ukufaka first season yes uthi sijahi league esawo number 3 kulesibili yathi siyophela khona nje izinto zingacacile kahle nga approach wa Arrows kodwa Madlala wathi iArrows lapho ijahi league nayo yes yeah ayi behind ayi number 2 behind ngo7 point bathi la sidinga wena mfowethu siyabona ukuthi ngwasilekelela so in promotion ayi nambone ethu ukuthi la engathi kungconywana la kuyajafa la league so kuseduze la hayi ngempela ke kwafika ule kanti kwakungekho into zokuthi usayiniwe ngala ukwazi ukujampela ngala hayi lesikhathi lento zama contract yayingakabi njengamanje yabo qala nje wawu register ungena contract yabo so ulezilanga kwesedlala kwiArrows wafika mina wathi uthunywa uRocky ufuna ungibona wangithatha wangisela monti ngafika sign kwiArrows ngathi mengifika nje kwiArrows ngoba ngidlala sa unama games athola promotion Arrows angena ku-PSLS promote Arrows ke ifirst ku-PSLS adlala ku-Arrows ngadlala ku-Arrows ke so kwahamba isikhathi sekuze kugcine kuqhamuka le idea yeKhaba Cup iqhamuka nini le idea
ngalesikhathi udlala ibhola vele mhlawumbe awunayo inhlesi yokucabanga ukuthi ngelinye ilanga I'd love to host my own tournaments okanye into nje wayibuild along the way mhlawumbe so retire ebholeni. Into eqhamuka sengiyeke ibhola ngoba ngathola injalo ngisedla na 28 years idolo ngaliyeka ibhola ngaqhubeka ngayizama uyibhatanisela nje ngahlangana nabo osomabhizinisi oMaxim Qadi ngaphansi kwakhe sahlala nje lapha ku Max Lifestyle sidlala khona abantu abadala so ukuhamba mama because ngine passion ebhola. Yes, yeah. Mina always uhlala ngibona mhlawumbe ngiyobheka abafana abancane lapha la amagame abantu abancane kuyabuka khona mhlawumbe ko Super League yabo kunomfana lo Mhlongo odlala right back we Arrows yeah wabiza ngosithupha usithupha ngihamba ngambona kuma Lion Blaze Lion adlala ku Super League ngiyabona amalayo yafika adlala kahle ngitshelwa bayafana kuthiwa okhwela wafana bakhwela wathi kunomfana oshisayo ngafika ngabomboka wathi after lapho ngakhuluma noVilakazi Edo that hey mfowethu kunathanda engibonayo ake esihamba ilanga bebedlala Solberg hayi bafina wa impress yes imfana bambiza gym futhi azaza gym wavula sesayina Edos PSL hey ngathi mina yazi ngoba ifootball ngiyalithanda yes kodwa angikwazi ukuba coach angifuni ukuba coach kodwa ngiyafuna ukuthi abafana basizakale participate yabona so angicreate into abantu bazokwazi ukuba bafike bafana especially abafana abadlala ko ma division asemalokishini bakwazi ukuthi babonakala ngoba yona into inhloso yami ukuvula ikhaba cup ukuthi angibe ngoba sengibabona ngiyahamba lama game ngiyabona liningi talent kodwa i-scouting sakhona asinakiwe because badlala emalokishini iphupho lami lapho ukuthi nami ngasizwa yebo angidlulisele nami ukuthi ngisiza abanye ngoba ocoach manje abadlala ocoach abacoach ama PSL nawo NFD abantu esidlala nabo oPape Zothwana oMabhuti Khanyezo oJafet Zwane oVilakazi so angitsebenzele ithuba leli ukuthi bafowethu mina ngoba ninacoacha nini mina nginilethe labafana eduze nibone ngoba liningi italent so ikhaba cup esuka lapha ukuthi ake ngiqoqa ama teams bezodlala ikhaba cup mase ngibiza bonke coach Mandla Mncikazi nabayafika ku tournament bezobheka italent because enye into eloyo vele isikhalo ukuthi ibhola likhona lokushini but ama scouters awekho umfana uzehlele umdlandla agcine mhlawumbe senza into wrong uthi mawufike eKasi utshelwe ngawo ukuthi wengeveshisa lo mfana injalo yabona nje mfowethu uma ungadlali ku special ku NFD kunzima ukuthi abanabona because ama scout sikhala singa concentrate ku Vodacom na NFD yes ne PSL so abadlali badlala lokushini akekho umuntu othi scout othi uzo scout umfana ufuna ukumisa ku PSL so aninakiyo nakhona mhlawumbe ngibabhebe nakhona mhlawumbe ngicabanga ukuthi indaba ama scout ihambisana nama team ukuthi mhlawumbe abe ne budget ukuthi hayi abe nabantu bambe bobheka italent so ama team abanawo labo bantu mhlawumbe yabona umuntu oyedwa uzobheka ku Vodacom igame eyodwa ene uzo concentrate ku NFD so la ma division thola baningi abadlali ngoba ngitshela ukuthi Richards Bay njengamanje baningi abadlali sebephuma ukhaba cup shows ukuthi ngempela lento le umuntu ayenzayo ukuthi aqoqa ama teams abazodlala sebaningi abantu ababenefitile ngale tournament kodwa bebengaziwa yes kanza kwethu sicela ukuthi siye ezimakethe sizonibona masibuye. In an ever-changing world, security is more important than ever. At Native Guards, we provide top-notch security solutions tailored to your unique needs. From corporate offices to residential properties, our highly trained team ensures your peace of mind. Professional, reliable, dedicated. Trust Native Guards for comprehensive security services. Contact us today for security you can trust.
Call us now on 07840267112 or 067795555946. You can also email us on info@nativeguards.com. Our website is nativeguards.com, and you can visit us at our offices. The number is 2030 in Diaconia Center, Durban. Native Guards, your shield of safety. Siphinde sinamukeleke ohlelweni lwenu enilithanda kakhulu. This is Devon Network and I am your host uSabelo umfokandaba. Sisahleli noManqoba Mkhize esixoxela kabanzi ngecareer yakhe over so many years nange career yakhe aseziqalele yona entsha yokuorganize ama tournament yona ke iCover Cup. Sisabuza ke ngunezi ukuthi kuze kanjani uthi iCover Cup maningi amagama kade ungashuza kuona noma uwaqambe kodwa wathi wena this is Cover Cup. iCover Cup mhlawumbe sukela ekutheni abantu abaningi bayesengibiza ngokhaba because sponsor umkhabazela. So ngezwe nto le ingena kamnandi ukhaba khaba. So igama ngayizwa noma ngiyisho lento ukuthi Cover Cup ngathi lento le iyahambisana. So nje ilisukela ekutheni ukuthi abantu bayembiza ngokhaba ukhabazela. Sitshele ngayo ke manje iCover Cup since uyiqalile kuze kube yimanje ihamba kanjani nje irespond from ebantwini stakeholders and other stuff kwamba kanjani? iCover Cup mfowethu into engayisho ngayo ingimangazile. Yes. Ngimangazile lewe abantu abakhomisa uthando abalikhomisa kuyona abantu ama supporters ama teams ngoba sowazi unyaka wesi4. Yes. Siqala ngo2002. 2022 yes. Sayiqala Wema. Wavala ke itrade Wema. Hayi. Saxa ukuthi tournament kuyaqala kuba first host yakho yayinama team amangaka? 32 teams. Ihlale nama team 32. Ifinal ngesonto eWema kwangihambeka. Hayi. Salizoyithina lento le. Kuyaqala ukuthi kube le tournament ithi qala ibe la hyper engaka ya. Yes. So kwala kwaphuma khona uMbuthuma. Umbuthuma oyena umdlali othatha eRichards Bay wayebangwa uMbuthuma khona no Arrows bebemfuna nje ama teams wagcina eRichards Bay. So le hyper le ithe ngo2023. Yes. Sabuka ukuthi labantu abangaka kade bese Wema. Yebo. Ngo Sunday so benza njani? Ngoba nathi isiqhamela ngaphezulu lento sasingayilindele. Yeah. Sathi asicela umlazi. Umlazi lisona unama parking une ground elikhulu unendawo okuhlala abantu baningi. Kodwa futhi nakhona senzele ukuthi nje kube kahle. Uthi hayi stampede senze ke elendo. Emlazi wenze umhlolo. Hayibo. Ugcwala umlazi. Second time. Yabo abantu abangaka mhlawumbe over 8000. Yesibili. So yakhula le tournament le everyone abantu baya appreciate ukuthi mfowethu wazosenzela into enkulu emlazi. I think mhlawumbe itheko bekune gap. Yeah. Ye tournament elolu hlobo lweCover Cup. Yes. Ngoba akhona koSangweni eMpangeni khona eShowe Derek Spencer. So itheku lingaka itheku bengenayo itournament enkulu. Bekhona koOmli bawenza lapha eClip bakhona nabanye abantu around. Kodwa ngiyakhumbula iapproach yami uma ngiapproach abantu ngithi ngifuna ukwenza itournament. Yeah. Ngathi kubona bafowethu ngifuna ukuthi sibe ne tournament enkulu eThekwini. Yeah. Akhona ama tournament kodwa ngifuna sibe ne tournament enkulu ezo challenge le yaseGoli. Yes. Ama Philips Games. Ngithi iphupho lami ukuba eThekwini kube khona itournament enjengalolu hlobo lo. Kanti iphupho ke umlomo yadalela. Noma ngafika kodwa seclose into ehlula ngayo phela iFlip game iTV.
if uma sekufika iTV iFlips Games futhi sobe singaphezulu ngoba inamba yabantu abayilandela iCover Cup kuyiwe stadium yes inkulu so esibili kwaphuma ocebo basano Pirates mhlambe nje I think mhlambe abadlali abaphuma ngo second season mhlambe about 7 players yeah esithathu kwaphinde kwayinqwaba abanye ko Richards Bay mhlambe sebenefite mhlambe abadlali abawu4 ogcaba osibani yes baningi onomvethe unomvethe under 21 we-Arrows ukho abafana abayi-strikers abo unguse kanye nalocele nabanye bafana futhi ababona kuyiCover Cup bedlala unguse yokuqala ucele ledlule so nje JDR bakhona abafana abasenza from ngoBizane iMilford oChico oMazulu oMbhobho so nje ama team asebenefitile kule tournament engibona ukuthi inexercise kubantu ngiyacabanga ukuthi kulonyanga lo izobe inkulu kakhulu ngoba unyaka nonyaka iyakhulu yasaphazana yes ibrand yeCover Cup ukukhula kwayo zibe ingaka sibuyele kuwena mucabanga yini le wayenza different from indlela abanye akade benza ngayo izinto abahlulekile ukuthi ba-achieve i-milestone so i-achieve engicabanga mhlawumbe ukuthi ngibe nenhlanhla nginabafowethu umngane umpho uphethe ijoma yes yeah uyena umuntu ofika wafaka isandla esikhulu ngokuthi ama team akwazi ukuthi onke umuntu ongena kwi-tournament abe nejesi leyo nto iyodwa nje iyenza ukuthi i-tournament ihluke kwamanye ama-tournament ngaphinde futhi ngalenhlalo kuba khona umuntu onjengo-Brajay isikulu se-Richards Bay nabafaka isandla nabo kwi-tournament yonke mangikhala bazi ukuthi bafaka isandla lafuna ngifaka Vukabiyela so no-Hollywood nawo baxhasa nawo umasipala nawo ungene yabo so izinto noma kunzima kodwa zathi uba ngcono noma akusekho nama challenges because i-tournament endlela enkulu ngakhona kusene gap ukuthi mase kukhona abantu abangafika mhlawumbe baxhasa futhi special ngemali ngoba izinto eziningi idinga imali i-tournament endlela enkulu ngakhona akusekufuna manje ziningi ezi-involve sekufuna manje liability kuba na insurance so ne-security efuna ikhokhela ziningi izinto egcina kuyanda so umthwalo so ngiyafisa ukuthi abantu mhlambe uma khona abanoxhaso balekelela ukuze lento le iye phambili because egcineni kusizala intsha sazama ukuyikhipha edamezweni emadragsini kube khona into eyenza ithola amathuba nawo thambe namhlanje nabafana abadla kwiCover Cup asebehola basapothe imndeni nabo impilo yabo siyaqhubeka kanjalo ekuqaleni kwakho yes wawunaso isifiso sokususa abafana emgwaqeni but did you sort of thought like izoshesha kangaka ukuthi produce abadlali abaningi kangaka abasezingeni eliphezulu hayi kutho ngokukhuluma iqiniso njengoba nje umuqala into isheshile le yes kodwa interview engaba nayo okhosini yokuqala ngathi mina if kukhona umdlalo oyedwa nje yes abamthathile just one player ojabule so ngempela futhi kwenzeka lokho usho kwavuleka nabantu ayibo shuthi labo la tournament uba khona abadlali so leso mhlambe esibili esiyenzayo baba baningi abantu abathathwayo ngoba shuthi leyo qala yakwazi ukukhipha umbuthu so nje engisho ukuthi nami yangisurprise ngoba ngeke ukuthi lento lo esinkulu ngakhona kule minyaka emithathu eyenzakalile usungathi wawungabona abantu abangaka abayilandelayo so nje ngicabanga mhlawumbe ukuthi uNkulunkulu nedlozi lasekhaya mhlawumbe nabo into athi after football bathi ngoba ngiyayithanda mhlawumbe nayo into afuna abangabela yona ukuthi ngoba nginalo inhliziyo yokufisela omunye umuntu ukuthi aphumelele angeze lento ukuze ingane yazabantu iphumelele mangabe idlala eCover Cup inakutrenda nje like social media
abadlali bakhuluma ngayo, abantu abalandela ibhola eKZN bakhuluma ngayo. Mhlawumbe yiphi le campaign le oyiranayo mhlawumbe prior to the tournament lobona ukuthi iyona ekwazi ukuthi inikeze spotlight esingaka? Engicabanga ukuthi ayikho icampaign ethene engidlalayo. Engicabanga mhlawumbe ukuthi I tournament endlela ehleleke ngakhona. Yes. I think into uma ihlele kahle abantu bayithanda ehlelekile abantu. Yabo. Yabona iKhaba Cup tournament ebizayo ukujoyina. Kodwa uyibizeni kwayo alipheli isonto. Ngagcwele. Okhombisa ukuthi abantu sona bhathi imali hleleka kwento nento abayibona ukuthi isizaphi yabo. So engicabanga ukuthi bayabona ukuthi sebebangaka abadlali asebephumelele le tournament. So wonke umuntu oyilandelayo uyakwazi uyiphosa ukukhuluma ngabo sho naye abantu ba proud abantu ukuthi isinathi sine KZN sine tournament enjengalo hlobo lo ngoba phela ugcine sokungumbango wama province negoli nawe nasibanga negoli. So nabo ukuze nababone ukuthi KZN kukhona something eyenzakalayo. So that's why mhlawumbe abantu abaningi bayozoba yipost nababona ukuthi kunento eyenza njenge Khaba Cup. But khona into ofisa uyibuza ku Mr Mkhize. Mkhize, mina nje engifisa ukubuza ukuthi uke wathinta indaba yama Phoenix Games la eswazi enzeke eThembisa asine Super Sports iyasiza lapha uveza ama visuals abo. Mhlambe wena so ufikile nesigabeni sokuthi ke mhlambe uba propose for into njengale. Iyona dream yami leyo ke ukuthi ama games aphuma ku TV. Ngisalwa ngoba yazazi politics yonke izinto nepolitics yakhona kuna connection ongabazi ukuthi ufela uvaleleke yabo kodwa one day ilona phupho le ukuthi yonke la tournament egcineni iphuma noma mhlawumbe angasaphuma ngawo wonke ama games mhlawumbe ama semi final nama final uSunday ilona phupho la ngoba baningi abadlali uthola ukuthi abadlalayo kodwa manje ama scout mhlawumbe akayizanga ku tournament kodwa once aba ku TV uzothi umuntu esekhaya akwazi ukuthi ake ngibuka ama games ku TV akwazi ukuthi uzobaningi abadlali futhi abawuqhamuka lapha ngoba basuke baningi abadlali asuke bekhona bekhona uthola mhlawumbe ama scout mhlawumbe abanye zange beze kungabe ba scouting mhlawumbe futhi Mkhize last year we hosted uma ground I think awu 3 or 4 hostele kona last year okugcine sekudlala kona. Ngifuna ukuyekutheni njenganokuthi umasipala uinvolve mhlambe lo ma ground awaqasha basazi phela ukuthi ama ground ayaqashwa kanjalo noma mhlambe agcina bekunikeza wona mahali ukuthi ukwazi ukubasebenzisa. Umasipala uyangilekelela sibona ngoba ama ground engicela ngiwasebenzisa asuke ngomgqibelo asuke emathathu. So kuyiWem, kuyiClip, kumlazi out of it. So ngoba ama teams athi so the two quarters wagroupa 8 team ama group of 4 for 8 teams. So ngesonto o number 1 abazodlala ngomgqibelo abazowina ama winners lama group. So sebe qualify kuyaphi on Sunday. So ama ground ke so we only umlazi stadium on Sunday. Kodwa nje in short umasipala uyangilekelela mfethu ema groundini uthi nami ukwazi le tournament ikwazi ukuqhubeka. Mhlawumbe yini oyifisayo going forward ake size sithi iKingswell thini it's your last destination uma ikhuli tournament it might lead you from other big venues so mhlawumbe likhona yini elinye iphupho elikhona ngokukhuphuka kwestage seground ukuthi ugcine uya kwenye indawo. Ngabe sengagagamela mase ngikuthiwa ngidlule emlasi. Mhlawumbe nje sengaba ukushintsha ivili mhlawumbe yelanga kuthiwa kuya kaMashu. Mhlawumbe noMashu nawo noma Clermont noma Sugar Ray noma Ambastale ama ground surrounding Durban. So nabo bayizwe lento yeKhaba Cup i-taste eKhaba Cup so mhlambe yona le ngelinye ilanga engifisa ukuthi ikihambele lama ground lawa akhona ngathiwa iKhaba Cup yasemlazi kuphela. Mhlawumbe ufisa ukuthi hleze kuyi annual tournament ezo stage akayi1 ngonyaka noma khona leso soyibona khona mhlawumbe seyidlala kabili ngonyaka.
ngathi manje sengiyehlo lo nyaka lo siphuma kona ibembili ibembili le open engoJune masokuthi ngoDecember under 21 oh yes yeah under 21 abantu bekune complaint kakhulu abantu abanama teams laba badlala ku LFA so but thina sakwazi ukudlala iCup Cup yes ngoba off season bona abadlala ku NFD obanye mhlamba ade beke nama contract yes benza amapiki abantu uthola umuntu umfana omncane ofuna ukuthi udlala ngoba egcine sifuna iscouting yes yeah uyabona ukuthi la mhlamba ngeke esalunga umfana omncane so ugcine umfana engasazi ukudlala umuntu one team about ukumosha imali yami kuyaba ngabafana abancane asethi mina let me open ngoba egcine vele ngangifuna abafana abancane laba abangabona ngalo yes ngasengivula under 21 oma uDecember njengoba under 21 nawe unabadlali nabo asebeyifile kuphela khona ubhizana abasana kumagesi goalkeeper omunye wasanswa iDurban omunye wasanswa Richards Bay ngicabanga sana abadlali abathathu njengamanje futhi bazoba 4 so okusho ukuthi naye under 21 nayo obe ade seyiqala ngonyaka odlule iyakhula ngoba iyaproduce and futhi abantu advantage yayo ama teams anti kunalento le ama under yes yeah so PSL une multi choice ewudinga under 21 yeah NFD kune age bayawadinga ama under 21 so engicabanga ukuthi naye under 21 izobokhula ngesivinini ngoba abantu bafuna ama under njengamanje and njengamanje ibhola lishintshile uma ubheka nje emhlaba wonke sedla abafana abancane abantu sebabodla abantu abadala mhlamba imali sinkulu nabo bacela ukuthi asiprefer ukuthi asithatha abafana abancane sikwazi ukuthi sikhulisele bona sibaholeke kahle ngendlela nathi esingeke speech ngayo mhlawumbe futhi umkhize khonto ebuka kibayiningi yenzeka abafana bala eKZN babuka bebabaningi kuPSL inamba yokukhuphuka kwabo kulama team akuPSL ikhula fast mhlawumbe ungathini kuloko ezumuntu owe-football fraternity la eKZN engicabanga ukuthi mhlawumbe abafana bakho mhlawumbe banothanda ngoba ngubheka manje i-generation yamanje seyiningi into yenza edlalayo abaqala ade abantu bekhulu bakuyi soccer yes yeah so manje khona urugby khona cricket aba music DJ yabo so mhlambe iKZN mhlambe ngicabanga ukuthi yona sa focus kakhulu akaphumuli lento le yokuthi abafana bathanda ibhola yes yeah mhlawumbe into esingayibuza nje ukuthi umuntu ekumele adlale kuCup Cup umuntu onjani khona mhlawumbe into ebekiwe ukuthi umuntu kanje umuntu because njengoba ukhuluma kungafika umuntu oyilegend omdala afike mhlawumbe ne team nesinengane for instance wafike na iPT ikhona yini imingcele ebekiwe ukuthi umuntu odlala la umuntu onje yabona nje le open umncela ukho futhi nekheza mangathi uzogcina no la phela ikhezi mhlawumbe abadlali individual yabo kodwa ama teams wona cha ama teams ngeke ngoba phela njengoba sithi sifuna ukuthuthukisa ibhola so asikwazi ukuthi sibize umuntu ovele sethuthukile yabo kodwa njengoba ocele bayidlala iCup Cup yes sedlala kabili umbathe sewayidlala yabo so noma ade bevele benawo ama teams abo kodwa shothi uma beyibuyile off season umuntu mhlawumbe indlela oyikhipha fit mhlawumbe uthola omunye akanayo icontract vele ayikho into embindayo ukuthi engadlali ngoba awukho la ebelonga khona so umncele ugcina ungabi khona ngoba manje akwazi uhamba uscrutinizer ubheke ukuthi wena une contract udlalela ini uma sexoshiwe umuntu ade pre-season mhlawumbe contract ipheli o uxoshiwe usefuna ukudlala kwiCup Cup ngoba ikhona ama scout uzothini uzomaza lapho ukuthi usenayo contract manje nayo contract so kuwenzima ukuthi uhambe uthi bwana akangeza adlala ngoba awuzazi ama challenges abadlala ababhekene nawo uthola ucabula umuntu usadlala i-team yethini mhlawumbe akasekho nasefuna ukuthi abonakala mhlawumbe ke sesiseduze nokuvala abantu abangafisa mhlawumbe ukuxhumana nani as iboard yeCup Cup mhlawumbe imapha ama details ama social handles kanjalo abakwazi ukufinyelela through
So ngicabanga ukuthi bengakwazi ukucontacta mina my number 073 465 9854 bese bakhona ama page ke social media Facebook yes Cover Cup khona Instagram naku TikTok so njalo bangafollow share i-page nama-account sesivala nje mhlawumbe kwi-Cover Cup esiya kuyona yini abantu abangayilindela into abayilindele nje abantu ukuthi abeze groundini standards sobe sinyuke kakhulu njengoba nje ama-team kuphela 4 days 5 days secigcwele okusho ukuthi standard sithi siwe seyilindile secushiwe kanje abantu bayilindele that's why ukuthi futhi kule season le izinga liphezulu abantu abeza nemndeni it's off season ayike ibhola sokudlala so nje abantu bezogcwalisa e-stadium babuke ibhola basupporta abafana ngoba just abafana babo lapho kumnandi ukuthi umfana omncane beyodlala kube khona isupport from ekhaya naye umenza ukuthi umfana perform mhlambe ezokuphepha zingakanani ezokuphepha ziphezulu kakhulu ngoba njengoba le tournament le isinvolve amaphoyisa involve yonke into so isuke izokuphepha ziqinisekile ngoba uma ufika eMlazi kunama van namaphoyisa hlala nawo left and right metro SAP so nje uzokuphepha nje ungabe worried ngoba plus kunama security yes marshal so nje ngicabanga ukuthi ayikho issue engazi ukuthi mhlambe uthi ube nefee ukuthi mhlambe ezokuphepha zingakanani i-fairness lapha egroundini ingakanani ibapho onompempo suke usebenza nabo i-fairness lapha ngabe ungacomplain phela ngoba uyacomplain azi ngoba ngoba so off season ato ifinal eyadlaliswa uSalas PSL wow so ngicela umthoko yena organizer ref umkhize go ref yes ngicela nesafa ukuthi abanginikeze ref tolo ref bakhona bezilutho banginike bonke ref abadlala so NFT PSL Vodacom so standard so ref so siphezulu kakhulu ngeke ucomplain ubone umuntu ohlala umola ku TV edlalisa wena namhlanje futhi so engicabanga ukuthi i-mistake mhlambe ngaba khona lokho njengomuntu esisumene wonke umuntu awenza ama mistake kodwa not ukuthi mhlambe khona umuntu osuke efuna ukuthiwa ayiwini ngoba mobhe kahle i-tournament isawinwe ama team awu3 yokuqala wasinenkani from Eastern Cape Bizana Eastern Cape elandela ube i 24 Joy yala so okusho ukuthi nobani ewina ngoba ngabe labantu abaqhamuka outside province ngabe abayiwini makuthiwa ayikhife umubuka laba abayiwinayo mhlawumbe angisho ukuthi uyibeke exactly ngaleyo ndlela ngoba abanye ngazwakala ngeindlela but do you think basuke benabadlali abaku upper hand mhlambe benabadlali abadlala ko NFD PSL or former legends blah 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 noma kusuke kwabafana nje aba-assemblishile abangaziwa yabona nje ngizosticka kakhulu abase istenkani Bizana yes sire ufica abafana obaziyo abafana so behlanganisela bona mhlamba Vodacom teams yes so kodwa abasho abafana babe talent that's why uthi isikhathi esiningi lama teams iwona asoke dominator ku scouting ngoba abantu abangakazi abasha yabo so 24 Joy be mixed inaba abadlali abadala abaziwayo kukhona futhi ngoba osibani bakwazi ukutholakala lapha yabo oChico bakwazi ukuthola noma sebebedala oChico kodwa uyawafica abantu abangazi ubabona bedlala especially ama team ase Eastern Cape mhlambe kusenza mhlambe asibazi basiwa kude mhlambe laba kuba siwajwayele leswa mhlambe uthi
ngoba siyabazi abafana abayilocally that's why sibazi abafana babo. Yes. Kanza kwethu sulivala kanjalo ke uhlelo lwakho lwengqayizivele. This is Devon Network and I'm your host uSabelo Mfokandabase. Bengikade nginoManqobo Mfokamkhize weKhaba Cup studio silivala kanjalo kuhlelo. We are urging everybody ukuthi just go in numbers and support i-page leKhaba Cup. Lapha ku Facebook, there are TikTok, there are Instagram, everywhere support Khaba Cup. Niphinde ke bafowethu niye noma seyidlala tournament niphume ngobuningi benizweleke from the horse's mouth ethi ezokuphepha zigaranteed nama team ayayithola futhi ifairness. Samba kanjalo ke thina ohlelweni lwenu oluyingqayizivele sesihembe.